Hayi bo Nothando. Hawu, usewumazisa usisi. Ngomtshela usisi. Awukahle mama, usunika imali mama. Awukahle ngizokunika imali angiphethe kwamanje ngiye uma sifika endlini. Manje mangingokuthi awunginiki imali yami ngenze njani? Awukahle ngizokunika imali nawe musi uyazi ukuthi ngiyasebenza mfethu hawu. Okay, asambe kunginike imali yami. Asambe mfethu. Hayi bo wena ubukuphi kade umama ezekufuna nini ngikubheka. Hayi bo bengiyodlala nje kanti akusamele yini ngidlale. Hayi bo wena yini ngawu siyahlanya yini kade. Sisube? Hayi bo wena wavala ingane umlomo uyahlanya yini? Khuluma na amahle. Besisi ngixoxele ube. Kahle kahle kuyenzakalani la? Aningitsheleni. Awe sisa kwenzeka ukuthi ungayixaki ngakithi. Wena uyakubiza mama. Wena umkhulu akubiza esibayeni. Hawu machaphisi kusuke yini vele izolo uze ku. Fuseke. Hawu bhuti asengithuka uma ngikhuluma nawe kahle. Ubonile ukuthi kwenzakaleni izolo kusho ukuthi ungixoxezile lapha. Le ndoda ebizwa uSpikiri ize kumngani wayo uMajapisi basangene bobabili kanti futhi yonke into abayenzayo ibheke eceleni ayikho into i-right abayenzayo konke kuyabheda. No-Spikiri noMachaphisi bangabangani abakhulu kusukela kudala. Ake bhuti asangikholwa namanje ukuthi nguwe lo obunya lapha esigangeni. Ngempela ngenze njani? Hayi bo manje ngithethisa hayi kahle bo wena. Ngizosongwesha ngoba sengiyakubona ukuthi wenza into angawakhona. Ngayisuka lento ebhoshe egangeni futhi ngisawutshela usisi ngale ndaba. Ngayisuka kumtshela ngesidwedwe lesi. Hayi asibazi phela ukuthi uzothuma ngibingelela vele. Bengithi ngizokubingelela nje. Bingelela phela. Awukahle machapisi fethu. Wena ndoda uzongibingelela yebo noma cha? Okay, lelo ke machapisi. Awungathi ungijwayela kabi wena uthwele ukuba. Yabona machapisi kumele ngithini baba ume baba. Hayi. Isiphile mfethu kubhuti kuyabheda eish. Awusewenze njani machapisi mngani wami? Sibikile mfethu ngithe izolo ngithi ngiyocheck kwathiwa ukuthi ngi-HIV nale ndaba mfethu ibuhlungu nje kimi. Oh shit, not good. Fika nini ntombi ngikulindele engathi kungaphela insuku ezimbili entathu sinqwamene lezo indaba ziloku zikuvimbeze. Hayi mngani wami, cha ngiyadlala. Uma uhleka mfethu kukhona into ehlekisayo lapho. Hayi angihleki macala ukuthi nami ngiyacabanga. Sibikile mfethu hamba la ekhaya. Hawu machapisi manje usuyangixosha. Le ndoda mthe hamba la ekhaya ngathi angizwa yini lona. Sothini umuntu phela masekhaya. Ngiyangithola nje le ndawo isikhulunywa ngabantu sibikile ngithola. Eyi kwaze kwabhora-ke nangapha. Hayi sisikhululeka-ke nje kunjena-ke ngapha uzojwayela. Eyi umuntu ubhizi la ulokhu ubukana naboma-chappies lize liyoshona ilanga. Eyi Hayi ungabusasho-ke wesisi. Umachaphisi uhlanyela la ekhaya uzomjwayela nje nawe. Hey kunendaba engiphathele yona. Hlaliseni phansi nendawo yokuqala bese ngiyanixoxela. Hayi okay ukuthi nginixoxeleke. Khuluma silalele. Uzanele yabo ngoba machaphisi bengivala umlomo izolo. Ehhe, bekuyenze njani khuluma? Okay, khuluma-ke Amahle, ngathi zimnandi nje lezo ndaba. Ngithe ngibuke uyodlala izolo ngabona uMachaphisi eqosheme esigangeni. Ho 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 ho, into enjani-ke leyo? Hayibo Amahle. Uzama ukungitshela ukuthi uMachaphisi izolo ebefihla le ndaba yokuthi ebebhoshe esigangeni. Yebo, uMachaphisi webhoshe esigangeni izolo wazi wathi uzonginika imali masifike ekhaya ukuze nginganitsheli. Hawu, ubhuti wami wonke loyo, thanda unamanga. Ngempela ngimbonile izolo ngawami amehlo. Hey, yazi le ndaba iyaxaka. Hawe Amahle, uMachaphisi usayimpohlo yini ngoba ngamshiye impohlo? Hawu wesisi, uma ubheka wena uMachaphisi engashintsha kodwa. Hawu cha, ubhuti wami kumele ayokhipha amabhadi ayikho lento. Hayi wesisi uqinisile ayikho nje uMachaphisi into ayaziyo ngaphandle kobhosha egangeni. Ayi buye ubhuti uyilayileke ngokubhosha esigangeni, buye ubone oba. Hawu mina ngangiyibuyele ukuyodlala ngambona eqosheme esigangeni kodwa ithole likhona la ekhaya. Pho kwakunguwe wedwa yini owabona ubhuti ebhosha esigangeni? Phela wena unamanga kabi. Yebo kwakuyimi ngedwa awukanti awungikholwa yini isambi sombuso. Hayibo wemachephisi awungitshele kahle le nto ubuyitshela uSipikili izolo ngabe iyiqiniso yini? Hawu wathula manje ngikhuluma nawe. Khuluma ngani vele mfethu wesibahla? Yabona-ke usuqalile kuyangibhayizisa ufuna ubazise yini endlini. Awukahle mfethu ungayenzi loo nto. Hawu. Iyiqiniso yini lento benikhuluma yebo noma cha? Eish eish eish. Ya mfethu iqiniso. Cela mfethu bahle ngicela mfethu ungatsheli muntu ngale ndaba ngicela mfethu. Eish. Ngiyakuzwela mina bhuti. Ngiyakuzwela. Yazi wesisi nguwe wonke umbali owenze le nto le. Hawu kahle bo wena. Walala nombali. Ungalala nawe wafuna ngenze njani ngibulawa utswala. Hayi ngiyakuzwa machephisi. Yeyi wezinhle. Ngiphethe indaba eyishisa bhe. Hey awuze nazo-ke silalele. Sukume sisisokhuluma eceleni. Phela lo mncane uzohabula. Ayi kahle wena uphapha ubani omncane? Ey kahle wena mdala kunawe uSibahle ngokukhuluma naye kanje. Ngiyaxolisa-ke sisi omdala yilokhu phana usuke wangiphaphela. Hayi ayikho-ke inkinga sambe-ke sokhuluma ngale uSibahle. Hawu mina! Khuluma-ke sisi. Hey sisi, omachaphisi bazokumangaza. Ntombazane, khuluma. Yeyi sisi, umachaphisi ungitshela ukuthi une-HIV. Sis, sis, boom, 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 sis, zit, zit, boom, boom. Kwenzenjani? Kwenzenjani? Suka sambwe ntombi phindele mkamini into ethi mayimile igcwala iphinifa. Suka sambwe ntombi phelele umkamini into ethi mayimile igcwala iphinifa. Ngakuthanda kakhulu ngisaqala ukukuthanda namanje kusafana. Ngakuthanda kakhulu ngisaqala ukukuthanda namanje kusafana. Yophuma amathole salama nkonyane esibayeni sikababomzalana esibayeni. Yophuma esibayeni. Sikababa ongizalayo ilanga samile lala liphuma khona kashintshi lutho sinqanda amathe sami zintombi ezilishumi engichaza ngawe iyodwa ngangithanda wenzela ubuka imfundiso. Yena silime sumachephisi uyambona nje udadewenu usindwa ibhakede. Awu kanti kuwe sisakubona. Sophodlila mkhanya kwehlabathi izolwazi nobuhle bakudala ngathiwa kwaphila naqala idlela amahlanga isikasekise njengayangambo ngamkhetha bephelele yamiso ofana nayangambo ngamkhetha bephelele yamiso suka sambwentombi phelele mkamile into ethi mayimile igcwala iphinifa suka sambwentombi phelele mkamile into ethi mayimile igcwala iphinifa ngakuthanda kakhulu ngisaqala ukukuthanda namanje kusafana ngakuthanda kakhulu ngisaqala ukukuthanda namanje kusafana yophuma amathole salama nkonyane esibayeni sikababa ongizalayo esibayeni zophuma esibayeni sikababa ongizalayo umbukiso bhanyabhanya pelepele ababaha isitho siyokugida mfana mulibhale ngonyawo phansi hlobisa isibhakabhaka nkanye sentatha kusa isinqe siyokugida mfana mulibhale ngonyawo phansi lembewu engandile siphalaphala in and out ngiyakutshela muhle ngagezile sithi fanci idlatha mphathi mayidleke imbewu engandile siphalaphala in and out ngiyakutshela muhle ngagezile sithi fanci idlatha mphathi mayidleke muhle ekuseni nantambama. Ngabe ngibhekile kuba ubukuthengile ukudla. Ekhaya nje umuntu yazona. Nayi imhlola yami. Hawu, usubuyile. Yebo sengibuyile sisi. Hawu, uhamba nomachaphisi? Yebo, nakhala ngimdobhe egangeni. Hawu, kaze nenzani-ke egangeni? Mhlawumbe befuna ukushaya adume ngazo. Kazi ziphi-ke adume ngazo? Hawu Mosi uyamazi uboshe egangeni. Thiwani? Angizwanga. Yo, thiwani igama lami? Hayi bengikutshela nje ukuthi ngikubone ngale ngaphesheya. Ungamangizwile. Impela ungazihleke esisemdala iyahlala lento yakimi. Usho ubani uhlanyelwe kona? Nguwe kade awuhlanyile akekho umuntu ophilayo ongabhoshe egangeni. Ingayi la yami, ngabhosha esigangeni. Hawu, nawe wawusuke yini ubhoshe esigangeni ekubeni ithoyilethi likhona la ekhaya? Sisingakhula ngibona benza ngase ngenza. Hawu, uzizwa kanjani nje ubhoshe esigangeni? Yeke phela umbuze wezinto. Wena sibhasha uzobala nomlomo wakho nuka. Usungukujwayela-ke, yabona-ke manje usuyangijwayela. Uzokwenzani? Hawu, namhlanje yini le kanjani eniyenzayo? Hawu nami. Hawu, Sibahle kukuphi? Nini sikucinga? Hawu Sibahle phendula phela sisomdala ukhuluma nawe. Ilana ngibona Mosi. Hawu, usacasukela indaba yayizolo namanje? Cha sisomdala ngifuna ukungasho ubonile Mosi ubhuti wakho ungicansile kanjani izolo. Vuka mina nge-attitude enje pho. Akusho ukuthi umachaphisi umshaye kancane-ke izolo. Sosengikhiphele kuwe-ke lesibhomo. Ayi, awuhlukane-ke nengane, awuhlukane nje nengane. Awushayanga yiyo, ushaya umachaphisi nje. Vele nathi nje kade ngabona ukuthi awungifuni. Hawu wena ngokukhuza nje usubona ngathi angifuni. Awuhambe endlini uzijwayele into wena. Hawu. Wena uzongithulela nje. Hawu sanibonani. Hawu yebo sisi unjani? Yebo. Hawu yebo zami. Ngiseze kuwe sibali. Uzofunani? Hawu ngize kuwe ngizokubona walwa nje. Hawu bamshayile kumngane wakho yikho umbone nje. Hawu ushaywe ubani usibahle bantu? Ushaya umachaphisi mina ngibona ngathi umlayini. Hawu bekubangani nkosi yami? Hey, i-long story sis. Yabo wena sekusele kangaka ukuthi ngikushaye. Hey ngizombiza umachaphisi akuphinde. Washaya yena kuyofana nokuthi ushaya mina phela. Ey, uyahlanya umngane wakho. Zinhle sisi ukuthi umdala kusho lutho. Mina-ke nje ngizokushaya unabe nje ngizokushaya mfana mina. Siyabazi abanjengawe. Hayi sibahle sisi ngicela ukushaya sengikubona kusasa. Ey, uzumkhuza umngane wakho ngoba uzoshaya kashem. Hayi kahle bo. Hayi cha mina ngizokushaya ngibamake nje ngoba ngiseduze kwakho. Kahle kahle la ekhaya nonke ngami nje. Hayi usuyajwayela-ke manje ntombazane. Shaya shaya sisi shaya. Siyakhathele yini la ekhaya cabanga ukuthi ngizozwa ngani. Shaya sisi shaya. Shaya shaya. Shaya sisi shaya. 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 Hayi baba bhuti. Ngibona amathuba emisebenzi la efonini awufuni ngikunikeze mfethu ucinga amatoho phela ukudla kudulile manje. Ayi ngesilokhu sondela nawe la ekhaya. Yazi uqinisile wesisi lo akafuni ukusebenza kunini aye kumsebenzi. Ukudla kuyadura nje soloku sondlana naye. Ayesondlana nawe wena uhamba ufuna umsebenzi ontanga bakho bayasebenza. Ufakazani wena? Eh? Ufakazani? Wazini? Eh? Angeke ngizwe ngawe la ekhaya mina. Ngiyinhloko yale khaya nami ngimdala. Fanele ngenze izinto zami. Ubhizi no WhatsApp nawe uhleli lapha engabe uyosebenza. Ayeke ungitshele wena. Ayikho into ozongitshela yona ukuthi ngibe busy ngani ngingabi busy ngani. Into yazi ukuhlala nje ulengisa imilenze lamadolo akho amade. Hayi bo Palisa, inhlonipho seyasho lapha ngempela ngendlela yokukhuluma ngayo ngokukhuluma kanje nobhuti wakho omdala kanje. Wena usebenzaphi? Nanyekani ukuxabana la, sikhathele yinini. Wena gcina umsebenzi nawe umncane uma umngaka ukuthi ungahlala ekhaya. Wena-ke bhuti elidala, ngizodlala nawe la ekhaya. Uney'ngane ey'ningana ukuze ngilokuhlele la ekhaya. Sikhathele nguwe. Sikhathele nguwe Siphamandla. Hayi. Kodwa mina sisomdala ngingcono-ke kunalo lona yini umsebenzi wakhe. Hayi bo wena, hayi bo. Hayi wena ubuya phi kungasasibingeleli nokusibingelela? Hayi umuntu uyajwayeleka la ekhaya. Ngempela umbuka phela ngaphandle kokuhlala la endlini uqhamuka phi ngempela inhlonipho usuyishiye bhengane. Yazi wena uyayibanga iminciza, uyanginyanyisa nje wena sicefe. Kube uyazi ukuthi nguwe ongicika kunabo bonke-ke la ekhaya. Ngizovele ngikushaye-ke mina wena ngane ngoba ufuna ukuzwa. Ngeke ngizwe ngawe, hamba ogeza, ontanga bakho bayageza. Kahle wena usugezile yini ngoba usubona bayogeza. Yazi into engizoyenza kungcono ngithule ngoba la ekhaya ngizoshaya ingane yomuntu. Ushaye ba? He? Ayi wena ngameni ngisuke ayibo sabathe sicabanga inkinga ezibaluleka ukuthi ngabakanye singabangela yini umsindo. Hamba nokukhulumela ngaphandle ubakhuze bhuti. Ayi ngikhathele yilaba mina. Hayi vele la ekhaya kunje. Bengixabana nami khona mama. Buka mase ngixabana nodwa. Ah le ndaba yenu ayikho. Hawu kodwa Sipha ngempela ngempela waye awusitshele kahle waye ungasebenzi. Mina ngifisa ukufana nawe shem hayi ngoba ukufana nosisi omdala hayi. Yabo nje futhi waSiphamandla kuwe esikabi futhi nawe dadewabo. Yabo nina ngisho phambi kwabantu nginganiphika nina anginazi. Ngiyaye anginazi ngempela nifuze baba ukuthi ubaba wayesebenza benomama. Hayi bonje kusasa ngiyahamba impahla yami ngihamba nodadewethu. Uzama ungimuthi ngiyoyimisele wena Siphamandla usana ney'ngane zakho uzondla ngazo uzondla ngani wena uzokuqhaqhala uye esikoleni. Lapho kuhlala ekhaya ucofa ifoni ubhizi nawo ubhizi nawo abangasebenzi abafana nawe. Uzoyiqeda-ke kusasa. Uyayibona. Uyayibona kodwa into oyenzile usisi sekangishiya ngenxa yakho mina ngifundile ngino-matric angifani nalo sengizofaniswa nale nto ehleli la ekhaya ijika nelanga. Hawu kodwa sisi, hawu ungayenzi leyo nto ngiyacela. Hawu kodwa iy'ngane zami kodwa hawu ngiyakhala sisi, hawu kodwa sisi. Hawu kodwa ubukeke nawe. Le nto osuyenza ibizwa ngani? Ibizwa ngani le nto oyenzayo manje? Hayi mina ngisazi. Shuthi vele la ekhaya ningifuni. Shuthi vele ngivele ngiyeke nje ukuhlala la ekhaya ngivele ngihambe nami ngiyohlala esitradini ngilandele usisi. Kodwa usisi yena uzobe enendawo yokuhlala. Hayi mina ngeke, hayi angisazi. Ngcono ngihambe la ekhaya, hayi. Ebe webhuti uma uthi uyahamba ushiye ingane uyishiyela ba mina anginangane bhuti angizele angizele mina ngihamba ngedwa nothubu kaba ngikhathele yinina. Eyi kweza kamnandi kuba Thumbu. Hayi cha kodwa sisi namshabo uSibahle noMachaphisi. Hayi cha sisi kwakumele phela uyadelela noma kuthande yena shem. Hawu, yazi Machaphisi bengingakamboni namhlanje. Hawu yazi nami uphi vele? Hawu, mhlawumbe uqosheme futhi lapha esigangeni. He hayi cha imhlola ke le. Sisi kuqhuba kanjani esikoleni kodwa? Hayi kuqhuba kamnandi. Hayi bo kwenzekani? Hawu useyahlanya yini lo? Eyi nami angimazwe amahle. Shuthi ngimshaye kancane. Hayi ngempela shuthi akayidelanga le nduku yami noMachaphisi. Hayi wesisi ngifuna umphinde, umphinde. Ya vele usene-adolo ngizomphinda. Hayibo, ngempela lento yasibahle iqiniso yini sisi wami? Qiniso sisi. Yo mntakamama, yo woza la. Hayi, phetha mntasekhaya, hey akehlanga ngingehlanga. Hawu! Umngane wakho bomthanda kangaka. Hawu phephisa mntakamama usukhala. Hawu kakhali. Manje yini ngalo mconjwana ukhalelani ke wena? Wena uyeka ingane ilahlekelwe le ngane ngabe uyocinga umsebenzi la, uyeka ingane ilahlekelwe umngane ayibimthanda. Hayibo, ngabe uyocinga umsebenzi opalisa ney'nkinga. Ho. Hey bo, ufelwe yimuphi umngani wena? Imuphi lowo mngani wakho ofelwe ngoba mina uyazazi ukuthi unabangani abagcwele umhlaba wonke lo. Ahlukane nami wena. Hayibo wena, lokunaka ingane bokuthi ayikunakile, hayibo le ngane ilahlekwe la, uyeka umntwana, hayibo locinga umsebenzi. Awumeke sisomdala, angifuni ukuze kugcine la sesixabana khona. Usilahlekelwe lana noma sifuna umsebenzi soba personal ke manje. Cha sisicela ukukhulume into ecacayo. Silahlekelwe noma sifuna umsebenzi. Hayibo wepalisa uyisiphukuphuku sengane ngingakuzwa ukuthi manje usuzama ulahlekelwe umngane wakhe. Hayi ayikho, ngithi ngiyahamba la ekhaya ngiyakushiya nobhuti wakho ney'ngane ey'ningi ngoba uyisilima sengane. Hayibo, sisamdala imuphi lowo mngane azama oshonile? Eyi, usibahle nkosi yami, sisi kamachaphisi ey'ngane yanganye abantu. Ayisencane ukuthi ingashona. Awu, usibahle pho. Kwaze wangena ife elimnyama kuloya muzi. Kwenzakaleni ngosibahle kuma ingane ebeyilunge kangaka nkosi yami? Bo, akufuni wena lokho phela, wena uyithanda kabi la usuke uhamba ufafaza leli ilokishi lonke. Akufuni wena lokho ngabe uyocinga umsebenzi. Ha? Hawu, kwenzakaleni ngosibahle? Akukufuni-ke nje wena lokho, we uhlanganisani wena nosibahle? Yini into ehlanganisa nosibahle? Awusiyeke wena. Hawu, kodwa yini ngifunani-ke wena ngoba ngikhulumi nanawe? Yini inkinga yakho vele awungiyeke wena? Hawu, nayi inkinga. Ha. Hayibo. Nina nobabili nifunani la kufuze ngabe nocinga umsebenzi. Hayibo, ngeke nginondle ngikhathele yini ingane ilahlekelwe, nyekeni ingane. Ayi umuntu oyilanga ungasebenzi kanti usayikhethela yini? Ayi la ekhaya nje njalo umsebenzi, njalo umsebenzi, ayi cha. Hawu, sesiphazanyise iluhlanye. Hawu, kodwa kwenzakaleni kusibahle? Cela ningixoxele kahle vele. Hey, mayasho phela uzama usumfice ehengile esihlahleni umngane wakhe, eyingane zamanje. Hayi, angizazi mina. Awu, hayi labhubhi izwe lethu. Hawu, iy'ngane ey'ncane kodwa madoda. Hawu, hayi angisazi mina. Hawu kanti ubuhleli lana. Ya, bengiyipholela khona la yini ufunani? Ha, uyazi nosisi omdala ubesakubuza. Awu nami bengisapholile, bengithi ake ngihlale ngedwa nje. Hawu usibahle mgcine nini vele? Hawu ngimgcina izolo ekuseni indaba. Hawu phela izolo akabuyanga. Uke wambona kodwa yena umngane wakhe uzama. Bengakazi ukubona. Wena usuku lakho wamngane uSpikiri. Hawu wanguza uSpikiri wagcina nini khona la ekhaya? Eh, sisi wami kubi. Abantu abaningi nje bangilahlile. Nco, shem ubenzele abantu beze bengasakufuni. Yasola sisengathi le ndaba le HIV. Hawu! Hayi. Hawu, wahamba. Hayibo, yazi Sipisi masonto indaba seyidumisile uzongithola kahle lo mfana. Mamthandazo khona baze kuwe. Bangenise. Siyabingelela ekhaya kaSengwayo. Yebo zintombi, nize ngani la ekhaya? Sizokhala sinenkinga lapha ekhaya. Njengoba esho nje mama Sengwayo, ayi izinto ayihlangani lapha ekhaya, kuyaphithizela nje kuyale kuyale, izinto nje ayilungi. Saba sesiyahlanganisa hayi kona kuyala, ingakho sisisize la ekhaya socela ukubuza ukuthi ngabe ikephi inkinga? Ke usikhombise nje ngendlela usazise kancane. Ukuthi angihlangani kodwa ngiyabona mani lo ngikuzwayo. Ngathi khona into eyenzakala ekhaya, ngathi angizwanazwani nje. Akunjalo, hayi asizwani kahle ekhaya, kunenkinga nje ekhona impela. Cala sikhulekeni ngoba ngibona ngazathi khona into embezayo before siqhubekele odabeni. Ngathi singaqala ngomkhuleko kuqala, mhlambe izinto zolunga. Bengicela ngalesigubhu sithandazeni sibekeni sonke izandla. Kodwa ngathi ngathola umuntu isiqhamo ufaka into phakathi. Cela ungibambele la. Baba, egameni lakho Jesu, nabo abantwana bakho beze kuwe, ngicela ube nami. Hey! Cela isibambe, isibambe. Baba, egameni kayise nekandodana, Baba, nabo abantwana bakho beze kuwena bazocela usizo. Cela ubakhombiseke indlela zabo zikhanye, khanye konke nasekhaya njengoba kungalungile. Amen. Besathanda ukuthi si Okay, la bengisacela ukuthi umuntu nomuntu ayivule. Ngizovula la, uzothatha umentshisi ukhanyise, ufake isitiksi noma uyalandela. Manifika ekhaya ngale chibi leli elinamanzi engamanzi angcwele, cela ukuthi niphuze ikomishi ehafu nomuntu nomuntu, bese nichela ngawo, nigeze ngawo futhi. Nizofikelwa umkhulu, lo mkhulu ozofika lapho uzofika akhulume izinto ayifunayo abazenza ngendlela erongo obhuti benu, bese mase ningitshelile ukuthi nenzenjani, bese niyabuya-ke. Kodwa la manzi nibe niqhubeka nigaza ngawo, nenze njengoba ngimtshelile. Senithatha lesigubhu ningisize bantu abami, ningabheki nasemuva, niqonde ekhaya ngqo, ningaloku ningene emadolobheni. Thatha itheksi, qonde ekhaya. Seniyobuya ngelinye ilanga. Hawu, uphi uSibahle vele usisi? Hayi nami sisi ngimgcine izolo ephuma la, uphi vele? Nami angimazi-ke yazi, kaze ukephi? Hawu, ngenani. Hawu, kwenze njani? Hey, kunzima, hey kunzima. Awukhulumani phela, kwenze njani? Uthini? Hey, ngempela wakhuluma kuyiqiniso umntwana, akasekho emhlabeni uSibahle. Hey, namama! Phuma nje uphi? Hey, uthatha iyeshe, bamise emakhazeni. Siyabonga ngomyalezo wenu mntanami. Hawu! Enhliziyweni yami kumnyama lethuka Nkosi empilweni yami kumnyama kuhlwele. Knock knock la ekhaya. Ngenani. Empilweni yami lethuka Nkosi enhliziyweni. Nginganisiza kodwa. Sizokhala. Nifunani bantu abami? Sizwe ngomngani kaSibahle uZama ukuthi uSibahle uhengile. Manje sifuna ukwazi ukuthi ngabe kuyiqiniso yini. And futhi ingabe yini eyenze ukuthi ahenge? Eyi, khona okungahambi kahle. Ngathi iqiniso, kodwa mani kusahe ngathi inkinga ibilapha ekhaya. Ngabe nike naxabana yini lapha emndenini mani kuze azacabanga into enje, kodwa mani khona into eyenzakalile ukuze acabange ukuthatha intambo ayifake emqaleni. Yebo, impela sike saxabana, kwaba khona ukungazwisani ekhaya, sonke nje sike saxabana. Bengicela ukuthi sihlaleni odabeni. Le ntombazanyana le eyibulalile. Ngathi nonke ekhaya benihlale nigxila. Kunomoya mani olapha ekhaya lakini olokuba umzungeza ubufuna oyedwa wenu vele. Kwasho ukuthi wathola yena uwiki kanti vele nonke ekhaya nibheke yena. Uthi umoya ubhuti wakho ngathi uxabene naye, khona inkinga bebexabanela manje. Wena kwase ngazathi uyayingena nosisi wakho omncane, ingathi ubaba walela khaya nomama khona bashiya vele nibancane, ngathi vele bahamba kahle kahle loya mndeni vele uxabane wonke kusukela kudala vele bungazwani. Uthi umoya ayimani bese kumsinda le ntombazane isikhathele nala. Uthe uma ufika lo moya omubi wase vele esenqamuka ehlathini mani, kube ngazathi khona into ezimmemezayo ngey'ndlebe zakhe. Uthe uma esefika ehlathini wathola vele umoya omubi mani, khona lo obhizi mani onganifuni ufuna ukunibulala nonke, esembekele vele intambo. Vele ubesekulungela ukuthi athathe intambo ayibulale. Kodwa kunentombazanyana mani eyilungele, kodwa ngathi ayilungele ifikile. Ifike kusasenesikhathi kona kodwa ayikwazanga ngoba ngazathi ibithuke kakhulu ngalento eyenzakalile, kanti vele sekulate. Uthi ubaba mani abangiphetheyo lo mntwana ubulale ngenxa yenu. Ngisizakala ukuthi umoya kakhuleka ngokuthuka. Ayi mina abantu abami ngizonenzela nina sengingakhululeka-ke senibuya ngokuncane. Enhliziyweni yami kumnyama kuhlwile empilweni yami. Lucky! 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 Lucky mfethu, kwenzakalani mfethu? Lucky mfethu, lapha sengihlangane nomuntu omhlophe lapha mfethu. Umbone mfethu ukuphi lo muntu? Ngale mfethu lehlathini ngale mfethu. Sekuye mfethu. Bekala mfethu lo muntu, bekala. Mfethu umuntu angimboni bekuphi kahle kahle mfethu lo muntu. Hey lana mfethu, angithi ngiyakutshela kulo muntu bekalana mfethu. Uyahlanya. Hey mina. Hey mfethu. Yini ngibona mehla mfethu. Hlanya yini wena ubonani manje? Hayibo.